Yabona namhlanje ngizokhuluma ngedalwa ezisekhaya la ohlala khona. Ngiyacela ukuthi ungayenzi mistake. Uyitshela ukuthi endlini la ohlala khona uhleli wedwa. Ngisho uhlele eflatini. Urenta once waqala waba neroom yakho waba nombhede. Angiphathi mawuzophinda urent ukhipha imali oyinikeza idalwa unike ilandlord. Iyakho leyo ndlu. Wahlala nje eflatini eyakho londlu sekuhlala idalwa zakho la ngaphakathi ingakho endlini yakho omunye umuntu engenalo ilungelo lokuvela ngene enganikeziwe wena imvumo yokungena ngaphakathi endlini. Yini umuntu ozongena kumele unikezwe ivumo ingoba ngaphakathi endlini khona idalwa idalwa esendlini zilawulwa uwe. Uma ngabe kuwena okuvulela umuntu ukuthi akangene endlini ungamcheckile ukuthi uright yithi angangena, uwena owenza umsebenzi wedalwa ezilendlini ukuthi uwena ufaka abathakathi lendlini. Uma ngabe lendlini uzoletha umuntu kanti umuntu uyisitha sakho uthi lo muntu uyisitha bese uyaphinda futhi umfaka endlini mabethi abantu why lo muntu lokumsondeza ngoba uyisitha sakho uloko wena uzenza uclever ongathi sure uloko uthi hayi izitha zakho kufuna uyisondeze eduze khona ayikho into efana leyo. Sitha babe sitha inhloso yaso uqeda ngawo, inhloso yesitha ukukubona kuphelile ngawo, inhloso yesitha ukukubona izinto zakho zingayiphambili. Lento okusondeza eduze ngikusebenze ka focon ndokusebenza eduze. Waqala wena idalwa zakho ziyasiphusha isitha away ukuthi azisuke lemagcekeni ngoba lamagceke awakho nezingane zakho. La urenta khona indlu yakho lengaphakathi la urenta khona. Noma ngabe useflatini mfethu, noma ngabe uyicomplex, noma ngabe ukuphi la ukhona. Le ndlu erentayo izwa ngami yeyakho ngoba hleli idalwa zakho ulala khona, ucela khona inhlanhla, ucela khona iguidance eyakho lo. Yakho lona yila hleli khona idalwa zakho kodwa njengoba ulapha eflatini ungahlali eflatini kuze kube inguna phakade ngoba nazi idalwa zakho ziyafuna ukubuye ishaye umthetho ngaphandle egcekeni, ziyalidinga igceke. Azikho idalwa ejabulayo ukuthi mangabe izojabula afuna ijabule endlini, uma ngabe ziphumela egcekeni khona abantu abazozikhuza bathi ngathi seniyaphapha ke manje. Azifuni lonto idalwa zifuna ukukhululeka, zifuna ukugada. Ngangithembisile ngathi ngizobavula olayini abantu ukuthi bakwazi ukungifonela bangibuze noma ingane kulezi insuku nje kade ngikhuluma kwi level ephezulu kakhulu. Ngaye ngayichaza le ndaba ngathi angithandi ukukhuluma kulama level aka spiritually o level 7 no level 6 no level 5 no level 4 because into yakhona ijule kakhulu. Into yakhona yenza ukuthi umuntu athi mayikubuka kusabe ukuthi ukhuluma kanjani indaba ezikule level. Angithandi ukukhuluma inkulumo eba kwi level ephezulu kakhulu. Le level ebengikhuluma ngayo ngichaza ngeindaba zenkolo ayikakafiki kodwa ku level 7. Cabanga phela le level ebengikhuluma yona le spirituality ngichaza ngi breakdown ukusebenza lento angichaze futhi ukuze ibe clear to everybody who are watching at home, yabo. And mina since ngavuma ngathi abantu ngiyobalwela, ngisazobalwela nje abantu afuna uqamba amanga. And mangilwela abantu angichemi or angibheki nokuthi ngilwela abantu, ngilwela umuntu engisuke ngibona ukuthi uyadinga uyayidinga isikhathi ngokulwela. Silwela abantu abakanjalo, yabo. Silwela abantu abakanjalo. Njengamanje ngizozivula izingcingo kwinamba yami ethi inamba 0798130260, yabo. 0798130260. Indawo ohlala kuyona noma ngakuthiwa mfethu uhlala back room, wherever you are staying at a back room. Leyo ndawo ohlala kuyona, indawo olala kuyona, leyo ndawo iyakho. Ushaya u5 ngisho uma stand akakwazi ukuvela azongena endlini yakho ngoba iyakho kuphethe wena leyo ndawo ohlala kuyona. Noma uncikiso umngani wakho wathi faka umbhede la, leyo ndawo umngani akabeke kuyona, ubeke wena nedlozi lakho kwesikhashana. Nawe phela ungathi mawuncikiswe kanjalo bese ucabanga ukuthi uzohlala permanent. Idlozi zakho alifuni, sebenza kanzima ukuze ukwazi ukutholela idlozi lakho indawo because alikho idlozi elifuna ukuhamba lincika nje.
yabo idlozi liyafuna nje ukuthi libe nendawo ngisho ungathenga isite umese u1 room lo wamathini it's okay for idlozi ngoba ilona elizoyideveloper from lapho la ikhona bese liyayiqhubeka ke isiya phambili la ofisa khona provided ukuthi nawe uya acknowledge then lona mase liyaqala liyazibonakalisa khumbuleke madoda ukuthi noma kuthiwa kuphi noma kuthiwa ubhekene nani noma kuthiwa uhambile noma kuthiwa kunezinto ezizamile empilweni zangakusebenzela ngiyacela ukuthi ungene kwimakhanda family uthole umakhanda and umakhanda kulula ukuthola because uma ngabe usutholile phakamisa lona idlozi because idlozi lakhe lokhiya yabona babamba idlozi ababa uNkulunkulu uqedile emhlabeni and mawuyidlozi masuyaqinisekisa ukuthi uyaqonda ukuthi idlozi elikhulu elinamandla idlozi lamanzi and ngiyilanga ngiyichaza le ndaba yedlozi lamanzi ukuthi why libe likhulu kangaka yabo so mangabe nje ufuna umakhanda you don't have to call because mawufona buye kuhluphela abantu abahluphayo yabo indawo nje ufuna ufike kuyona ayisoze yascam le ndawo number 44 Rocky ROCKY Rich RIDGE Road Hillary HILLARY awusoze walahleka ke makuthiwa uza e44 Rocky Ridge Road eHiran and inamba yakho na 0798130260 ungibuza noma ingane ngenhlanhla ke mina uyakwazi ukuthi ungibuze noma ingane as long as nje ngabe ikhona imibuzo ufuna ungibuza yona inamba 0798130260 ungangibuza ngento yaka spirituality ungangibuza ngokwasemhlabeni ungibuza noma ingane because ngeke ngibone kuma comment ukuthi uthotho lo muntu ufisa ukubuza ukhonto afuna ukuyisho kodwa manje akayazi umuntu uthola ukuthi ucomment uyitshela ukuthi uyazi kanti cha khona abantu mabe comment ekufuna bazehlise nje babuze ukuze bafundiswe you understand manje umuntu akutshela ukuthi uyazi kanti cha lolu hambo laka spirituality mathatha aliyonto okudlala uhambo ojule kakhulu ilona olulawulayo ingakho noma usushonile umphefumulo nhlobo awufu umphefumulo awufi uNkulunkulu uyi-overseer wengamele wonke umuntu yabo angifuni la sikhona isigebengu siyitshethe uNkulunkulu sona saba ngemistake emhlabeni uNkulunkulu into angayifuni izenzo zomuntu ezimbi enze omunye umuntu kodwa ekugcineni nawe owenza izenzo ezimbi umntwana kaNkulunkulu lokho nje kwazi yabo umntwana kaNkulunkulu mfethu lo muntu ongasonto ngisho ukusonta umntwana kaNkulunkulu umehluko umntwana kaNkulunkulu lo ongamqhakambisi uNkulunkulu kodwa umntwana kaNkulunkulu ihlahlo ezibonayo zabantwana baNkulunkulu angifuni nje ube ngathi lemhlabeni khona abantwana baNkulunkulu khona abangebona abantu baNkulunkulu cha ngisaphinda futhi ngithi izangoma izinyanga abathandazi bayazi noma bazi ukuthi ibona abaphethe amandla njengoba bephethe amandla abafuna ukuya somewhere bayozehlisa bathi bayofuna amandla la engekho khona uma ngabe esontweni lokulona kukwazi ukufika umuntu omthandazi afika asubmit azehlise okwazi ukuthi unamandla lapho ukhona ingakho lo muntu ingilozi yalo muntu kwazi ukubona ukuthi unamandla ingazehlisa kuwena kahle inyanga azihlisa komunye umuntu ngoba zazizona sokugabhathi yabo kodwa manje kwazi ukuzihlisa kuwena it shows ukuthi unepower uma zingazehlisi kuwe it shows awunayo ipower yabo ingakho nje ukhimbhaka mina amakholwa yazehlisa izinyanga ziyazehlisa kumina ngoba ngiyakwazi ukuyifaka endleleni bengabe siyiphuma uyabona abathandazi bayazehlisa abantu osomabhizinisi bayazehlisa abantu abasebenzayo abantu bakahulumeni wonke umuntu uyafika mina azehlise wonke umuntu uyazehlisa nami futhi mase ngiyathoka yabo ngeke nje kodwa ngawo yayingithuke mangabe ngizwe omunye umuntu othiwa umuholi afuna ukuhlukanisa athi hayi leliya sonto leliyana ikunje izinyanga sifuni ngoba izinyanga zabantu bakaSathane mase ngithi awubheke leyo muntu uthi uhlakaniphile kodwa uyabheda umuntu uba uSathane ngemsebenzi yakhe emibe yenzile abantu bakhala uma abantu bengakakhali ngawe awuyena uSathane angiphathi if abantu bezokuncoma bejabule mawuqhamuka awuyena uSathane lapho ngoba uthi mawuthintile bese abantu beyajabula shuthi lapho noNkulunkulu nakakithi le eMdilovu mina ke ngikuward 7 lapha eMdilovu lapha kuward 7 ngiyabuka nje ngiyaphithizela ngithi awubheke emadoda ngiyabuka nje ngiyaphithizela kuthi ukudlula lenhlangano ukudlula lenhlangano ngithi awubheke nje andingithuli angifuni ukukhuluma ngoba uma ngikhuluma khona bazothi yabona ukhimbhaka
usechemeni abathili owami umsebenzi ifuna ngithule mase ngiyabuka ngoba njengamanje kudlalwa ipolitiki and ngiyayithanda indlela edlalwa ngayo ipolitiki hayi ngiyayithanda manje indlela abaholi njengamanje abayidlala ngayo ipolitiki hayi ngiyayithanda azidudulane ipolitiki njengamanje and ayikho into engizoyiphawula ezophazamisa abanye from ekhankaseni ngizothula ufuna uqamba mama ngoba once ngaqala ngathi hayi kuzoba nje vele once ngayishintsha kuzoba njalo kanti njengamanje ake ngithule izidudulane yabo nje madoda indlela uANC yokhankasa ngayo I'm happy indlela iEFF khankasa ngayo I'm happy indlela inkatha khankasa ngayo even o Action SA even wonke nje even oDA indlela labakhankasa ngayo and bafethu ningakhohlwa ukuthi ibani phakathi nikhankasa nibe ni strategize ukuthi nizorobha kanjani uma ngento politiki ungakakwazi ukuthi ucabanga ukuthi uzorobha kanjani hayi wakayazi ipolitiki kuyarojwana kwipolitiki kuyarojwana uwina ngokurobha so asifuna abantu abazolo bekhala bethi hawu sirojiwe uzurodwe nje wena ulaleleni ngaphela nje ukurojwa nje ukushuthulele nje ukurojwa nje afanele ulale ipolitiki politiki zama ukurobha ubanjwe akhanselwe lawa akhanselwayo awinayo ipolitiki nje imimoya iveza ubuhleva bayo ipolitiki ngeke nje mina ngize la ngizothi hayi ubabona bewinile laba ingaba barobhile vele karojwa ingakho abanye beze bafike namafood parcela bafike banikeza abantu ingakaze babanikeza ukudla abanye bafike bakuthembisa izulu nomhlaba abanye bafike kube ngazi ukuthi baze banithanda abanye banenzela ama festival engathi awohlala enziwa abanye banenzela ama toilet abanye indlela ezikhahlelana ngayo iright leyonto engiqambe mina manga iright leyonto indoda nendoda ayikhahlele ngendlela yayo azikhale njengamanje ayikhale ngempela nje ngeke ngiphazamise even kade ngibuka nje iEFF iya lapha yaku King Misizulu ngasho ngathi uyabona la kudlala ipolitiki ngempela azikhali ilayishe inkomo ithe qhuwe trucking awu ngathi wadla King Miso ngathi baphi laba abantu yabo so ipolitiki bafowethu and ipolitiki yacela uzungayithathi ngehliziyo ipolitiki ngoba kwenzeka noma yini kuyarodwana lapha yabo kuyarodwana lapha yebo sawubona ngikhona baba baba ngicela ukubuza njengamanje unjani ufona from the page noma ufona from eceleni ngifona ngkhona ngifona epage ngifona ngenamba nje ngicabanga ukuthi ngiyaphuma lapha epage okay baba kulungile ngoba ufona eceleni awukho epage ngicela ke sibambe la base page ngoba kuyaphuthuma kubona ngizobuyela kuwena okay ngiyabonga kakhulu doctor okay sure baba ngicela uvaleke yebo sawubona ngikhona King ukhuluma noNkosi ngise-Cape Town sure Nkosi eCape Town King nginombuzo buza tata King ngake ngazolanda isigubhu akuthekwini thola ngaba ngibuza umbuzo right now hayi inkinga ngafumana isigubhu King zange sisebenze but one thing esaseyenzayo King ever since ngasithatha King zange izinto zami zilunge King until the reason why ngisitsho I've been siya everywhere ngizama uncedo mhlawumbe ngisithini ngizama uncedo mhlawumbe ndifumane uncedo enough but more than my life I'm ngibona ngathi uyezansi but bathi ngobantu abaninzi bamandiye ephindele apho ndandistarte khona ilahlahla I've been 6 months aslahla but ndifuna ukwazi King ukuthi ukuze ukwazi ba ndiphinde ngibe ngilamuntu lo ndandinguye before ndiyothatha isando ngiyenza njani ba wathatha isigubhu kumuntu thizeni ya ngiyabonga nje ukuthi ungambizi ngegama mfethu yabo and uthe mawusithatha lesigubhu impilo yakhe yavela yadonseleke emuva more than before so awunankinga ke nokuthi wakhokha futhi awunankinga ukuthi wasilahla into osuyifuna
usufuna ongcono impilo yakho ibuyele kunesimo eyayikade kusona ngesikhathi udecide ukuthatha isigubhu. Ngabe ngikuzwa kahle? Kuzwa kahle kena and ngifuna ukucela i-details usuba why ngisitsho ne. Usister wami uzayibukela le video because sister wami ndawarecommend ndim kuwe ba ayolanda umakhanda khanda themethika nawo sister wami ubuyile sibaro khona apha endlini ngoku. Imake angisakuzwali. Usister wakho ulande umakhanda khanda noma usibali olande umakhanda khanda? No. Sister wami wayelandela for into zakhe personal mina lapho mayiqaleni nolanda isigubhu yebo. Imake ngicela ukuthola tata la. Usister wakho ulande umakhanda khanda? Wena walanda isigubhu? Yebo, sikhala different. Okay. So yena umakhanda khanda ube ulandelani? Ubuyile sibara nangokhona apha endlini njengoba chitha kwethu base endlini boyithu. Oh, usibali wayekade ehambile. Walanda umakhanda khanda ngoba efuna kubuya usibali. Yes. Usibali usebuyile. Usibali imake ngeke usibala yizwe le video ukuthi kanti ubuyise umakhanda khanda webuyile. Usbari like I normally I'm one up in South Africa, I was in Nigeria, so I'm not I don't have bookies. Even when knocking over also by what money by so I'm much also by the young dancer one Sabalingana, I've consumed to kill a corner that time. I know kulungile wena ufuna umakhanda khanda noma ufuna ngikusiza ukuthi njengoba wasilahla isigubhu waphela zuthule izinto yabo kufike kube isigubhu mase kuba ama spirit ahamba nesigubhu. Uma ngabe ifana noma uthandana nomuntu yabo, uma ngabe umuntu senihlukana khona kuthiwa ukuhlukana nomuntu manje in person senihlukene wahamba, kodwa ukuthi nihlukanile wahamba akusho ukuthi ama spirits akhe nawo asehambile, ngoba ama spirit awahambi ngesikhathi ehamba luya, amanye ayasala ngoba asuke esefuna ukulwa eselele phansi njengenyoka. Angiphathi kona mawuhlukana nomuntu kodwa zisakhona izingubo zakhe noma izicathulo noma amasokisi noma izinto zakhe ezingaphakathi ezinephunga lakhe, ama spirit asala abe maningi athi agade lezi zingubo lezi. Uyabo, uma ngabe ingubo ehambe nazo kunensila nephunga elisalayo, kufuna uphinde mawungasamfuni ngempela, kufuna uphinde futhi ukhiphe leliphunga lakhe elisele. Uma kuukuthi ukushile zasala ingubo lisele iphunga kanti usamthanda, funakala wena ke manje wenzeni? Thola umakhanda khanda ukhulume la ngaphakathi ngoba zikhona izidalwa zakhe ezisele, usho ukuthi uyamthanda. Uma kuukuthi uburonke khuluma uzusho ukuthi uyawabona amaphutha akho and uyawaxolisa amaphutha akho, uyathembisa bengabe kubuya ukuphindwe iphinde lento zizosuka lezela zambe ziyomlanda ngoba seyikuzwile. Kodwa bengabe uqhubeka kulwa, abanye abantu baze lezi mistake athi umuntu ehlukane nomunye wahamba, mhlambe isakhona izingubo zomunye noma likhona iphunga lomunye, azofaka intombi mayifika nayo ihamba nama spirit ayo angabonakali. Uma efika ama spirit ahamba nentombi, afica lama spirit alomuntu ohambile elwa, ama spirit entombi alwa nalawa awaficile. Uma ngabe elwa ama spirit entombi kuzohamba lo ntombi ngcine nixabana futhi nanayo. Uma nixabana mase zibheda kakhulu izinto zakho wena umuntu ngoba wahlukana nawokuqala wangawakhipha ama spirit wasofaka wesibili. Angazi mfethu noma uyangezwa yini? Because king yazi king uthulisa isikhundla yazi yazi why ngikhomba uyandothusa. I've paid imali for bandikalelwe lento ungixelela yona nangoku but khaya ngicelelwe abo bendibhatele khona, but when you are telling me just for mina dinge nje time only king yazi king ezinye izinto like ukuthi base Cape Town, so I just want to know king njengoba ke ngoku ulo kwemkile lo muntu apha komking yabo because and have a dash or wrong. Kuthiwa king each and every girlfriend engizobenayo is going to be the same thing. It's going to be because the same thing yoba bazongishiyela lento ngiyo because I don't know bangabi king. Okay, uyayiwenze njena ke baba. Uyoze nje. Uma ngabe kuukuthi usunento like icase, uma uthandana nomuntu wesifazana uyahamba,
uyabo, and benihlukana anihlukani kahle. Uyaye ume kubantu besifazane bese wenza njani, bese usebenza imali, yabo, bese usebenza imali, bese uyisebenzile imali kuzozenzekela ngenkathi ngeni imali, idlozi lakho lizoba nesikhathi esanele lokukhetha umuntu ozoba strong nomuntu ongekakudonsela emuva nomuntu ongekumthola utatazela. Manje imistake enziwa abantu uthi umuntu behlukana nomuntu bese efuna ukushesha move on, kanti move on kusakhona impilo impi active elwayo. Ngenkathi move on lo muntu ofikayo uyithela phezukwempi, kanti kumele uthi ukulinda ngabe wesifazane ngoba wesilisa uthi ukulinda ithi ukusubside impi elwayo, unike idlozi lakhe ithuba lokuthi njengoba limxoshile lo alibhekele omunye. Sometimes uzusho ukuthi uyacela idlozi lakho likulethele umuntu ozoba yilento oyifunayo, uzumchaze futhi uyamchaza umuntu omthandayo. Uma ngabe uthi ngifuna umuntu odrivayo, ngifuna umuntu onomuzi wakhe, ngifuna umuntu oyisebenzelayo, ngifuna umuntu kanje, muchaze idlozi lizomlethe idlozi. Uyothi ukwisite ngeyilanga usebenza kuvele eqhamuko omunye nje umuntu naye one construction wesifazane, nivele nixhumane hlangana into zenu, ngigcina uselethwa idlozi lakho. Manje inkinga abantu bathi behlukana abo umuntu ejaha ukuthola umunye umuntu efuna ukuvala isikhala sikalo ngalamtholayo, kanti ngeke uzivala isikhala somuntu bengabe sasanda kuhamba, ufuna ukulinde kancane, uyabo. Yes, can I be honest with you when I can? Yes sir. Yeah, like when I feel like land akaklendo, you know, suka ku exam inantana na iminyaka. I'm confess me. Uyamanda baba bengabe lezi ndaba singaziqedela kahle eceleni. Mina ngizozama ukuthi masiqeda la nje mase mhlambe athi ngibheka inamba yakho ukuthi ithi igcina ngo776. Mina ngingakufonela masiqeda la ngoba ngiyabona ukuthi kuningi ufuna sikukhulume. Yabo mhlambe singagcini sikhuluma into eziningi la yini. Kodwa engakutshela ngako baba ukuthi uma ngabe uhlukana nomuntu kusuke kusaliwa idlozi lakhe, angiphathi uma ukuthi ubesebenzisa imithi niyahlukana, le mithi abeyisebenzisa iyaqhubeka isiyayilwela ngendlela yayo, ilwa nedlozi lakho, uyabo. Mayehamba umuntu esehambile ukhipha yonke into endlini, uzukhiphe ngisho into ebisebenziswa wena njengoba ushithi wasikhipha isigubhu, ukhiphe yonke into ngoba ama spirits alwayo anomkhuba wokuthi into osuke isebenzisa ahambe ayoyiqeda amandla noma ahamba ithwebule bese yayilawula ngendlela yawo, yabo. Ingakho uma ungashiya idrink uyishiye ivuliwe kade ibanda kamnandi esithi kamnandi, mawusubuya uzobuya isingesenayo le acid ingeseyona lento kade uyishiyiyo, bese kuthiwa hayi sekuphume isteam. Akuphumi isteam kuphela, kuphuma isteam bese ama spirit afika gange kuyona. Ingakho kuthiwe noma uphuza into ungayishiyi into uyivulile bese uyahamba bese uyabuya bese uyayiphuza futhi. Mawushiye noma yini uyivulile mawusubuya ungabusaqhubeka uyidle, because ama spirit definitely asegangele kuyona. Uma uhlala nonkosikazi noma uhlala nengodusi yakho, akuthi mayiye emsebenzini ngoba njengoba nihlala ndawonye shuthi idlozi lawo la nedlozi lakho la, akuthi mayiye emsebenzini noma ivakashele kubo bese usala ufaka intombi, ngoba once wafaka intombi idalwa zikankosikazi zimgadela unkosikazi njengoba esahambile. Once wafaka intombi zizobheka izinto zakho after that. So into ezincane kanjalo abafethu funa sizixoxeni kahle masithola ithuba sizikhulumeni, because akuzona zonke nami ngicina ngiyi-addressa ku live wami, yabo. I appreciate you, Mom. Thank you sir. Yikama kuphaka isibongo bakanisama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi upha kodwa kweyini ngingqwele ukaphuqimiza abafokazana ngothola lodwa lamentshise thuza ngambi naye futhi mina uma ngabe ungidinga uzofona nawe ku 0798130260 ungibuza noma ingane. I'm all yours
Ayibuyile inamba yethu madoda 0798130260. I'm all yours. Ungibuza noma ingane. Uma ngabe ngiphendula, uma ngabe into oyibuzayo ungenayo ishow, adikho iphutha bengabe uthi awazi usazochecka. Kodwa so far lokho okukhulunywayo ngiyakwazi. Inkinga abantu benza ama mistakes amancane. Umuntu athi hayi ngoba ngihlukene nalo ake uthi ngivele ngithole lo. Kanti lengane yabantu eyilanda during impi, during usa heartbroken, uzoyikhatha nalempi leni. Relax aqala, sebenza imali. Lemhlabeni kufuneka imali. Focus emalini. Obengabe hambile, uhambile. Wena focusa emalini. Once imali yabakhona, umqondo wakho uzoba sober minded. Uzohlakazela. Iyodwa imali iyawuhlakaza nje umqondo. Yenza ukuthi ukwazi ukurelaxa. Ingekho imali yenza umqondo ulokhe ungarelaxeki. So sebenza imali. Yabo. Then you go on your way usebenza imali. Okunye nokunye kuzozilungela kona. Uyathanda noma uthande bafethu. Impilo nje injengoba injalo. It is what it is. It is what it is. Inga ngithi mina ngiyabona umfethu engabe sebenza nendaba ukuthi udadewethu kade ehanjelwe umkhwenyana wakhe then efuna abuye nani yabo. So ngiya understand mina kwenzekeni. Umkhwenyana behambile yes, but ama spirit abese umakhanda ukwazi ukuconvince ama spirit kamkhwenyana ukuthi cha njengamanje ingane yethu le uyabo iyamdinga umkhwenyana wayo akabuyi. Kube khona nje ukuxhumana nje kwemimoya nje kuma spirit wase yabuya umkhwenyana. Kwaphakama idlozi lentombazana ingakho sekwazi ukutshela abanye ukuthi umakhanda uyarocka. Mawufuna umakhanda nje uyafika number 44 Oakridge Road. Ngiba khona ngolosithathu nangomgqibelo mhla ka16 sobe sinegaladina khona la number 44 Oakridge. Ekseni losithathu nje kusasa ekseni losithathu uzobona kusasa kusuke nje bekhona abantu behleli indawo lezahlukahlukene yabo. Siphinde futhi sixhumane na ku WhatsApp group. So nje kuthe ukuphazamiseka ukuxhumana njengoba nje kade ifoni inenkinga kuthe ukuphazamiseka, kodwa yonke into izophinde futhi ibuyele ngendlela yakho yokuxhumana na. Kodwa ke you can call me ku 0798130260. Uyathanda uthandi. Uyathanda uthandi madoda. Wena onyanyayo bafethu fokofo ngeke ngize ngempala. Sometimes abantu ibona ababa ama reason ukuthi impilo yabo ishone phansi. Uyabona mfethu beke wasithatha isinqumo sokuthi uyathandana nomuntu. Mhlawumbe ngifuna ngibeke clear nje. Wasithatha isinqumo sokuthi kunomuntu othandana naye. Angiphathi mawuzozuye kubo uyokhokha. Idalwa zakhe automatically ziyagada la uhamba khona. Ziyagada wena oshoyo othi sesimuya munye. Ziyagada wenza wrong idalwa zakhe ziyashaya. Uma zishaya idalwa zalo umuntu lo osuba nemfihlo kuyena uzothi uyakubantu bavele bethi abantu ushawa idalwa zakhe. Usuyabona bayakudidisa ke manje labantu laba bathi idalwa zakhe, kanti deep down idalwa zakhe azilwi nawo. Mancane ama chances ukuthi uyintombazane uzothi bengabe unenkinga kuthiwa ufisela uma wakho ukuthi iba nenkinga. Uzothi uma unenkinga kuthiwe ubaba wakho lokufiselayo ukuthi ube nenkinga uyena ukuthakatha. Very slim chances. Kodwa if abantu bexabana abathandanayo uzasho omunye athi ngeke uzube ilutho ngaphandle kwami, nomunye athi ngithi fokofo bayaqalekisana lapha. Inkathi lo ethi ngeke uzube ilutho ngangikuzama isiyasuka ipower kalo ama spirit kalo ayahamba ayakobopha loya. Nawa loya ayazama ukubopha then athola laphezulu ke manje. Uyabona mfethu uma if you've been through a toxic relationship uyangidinga mina. If you've been through a toxic relationship nagcina nilungisa nomkhwenyana uyangidinga ukuze silawule ama spirits ngaphakathi. If you've been through toxic relationship nagcina nihlukana uyangidinga mina khona sizokulekelela ngomakhanda siwakhiphe lama spirit asala ngoba azokuqedela imali ngaphakathi
azoqedela imali mawunemoto azobulala imoto azoxosha umuntu othi uyamthola niyathandana azokwenza nje inhlekisa yabo afuna ukukhishwa lama spirit definitely uyawudinga makhanakhana yabo njengoba ikhona inamba nje kubalekile ufone 0798130260 definitely nje uyawudinga makhanakhana lapho yabo futhi kuzoba mnandi mawungaphinda futhi ube khona nangelanga legaladina ngoba lapha sobe sonke sicenza sobe sithi yabona ila galadina abantu abashawa bathakatha abathi isikhathi eside into engizwe umuntu athi mina ngiyathakathwa mkha ushawa izenzo zakho ushawa ukungazi ingakho mina ngabe ngikhona nje mina ngiyakwazi ukuyilawula into nokusho ukuthi ayingeke ku-wrong lo mfethu mangabe ungizwa la ngithi khona oku-wrong ngisuke ngingabi mina ngikwazi ukufika la ngivele ngifike ukuzolwa ngisuke ngingabi mina kodwa ngisuke bafethu ngizokhomba indlela ukuthi nazi indlela ehamba khona angikwazi ukulwa yabo angikwazi ukulwa ifana nje mangavele kuthiwe manje ngiyalwa nomholi othile I can't do that kodwa ngenzanda ngikhomba indlela ukuthi no ayihambi la ihamba la mase ngithi you can challenge me noma ingayiphi indlela bese bethina abantu bacabanga ukuthi uKing Park uyala kusalayo kodwa angifuni into ehlukumeza umuntu ziningi izinto mina abantu engiwasize kuzona mina ngasiza abantu mina abafethu kuma scammers agcina futhi xa ama-scammers exabana kodwa ngisho futhi ngithi bafana bami nizoxabana nodwa kangisho ngithi bafana bami nizoxabana nodwa ngoba izinto enihamba nazo nezinto enizenzayo nemikhuba eniganga ngayo ngeke ihlanganizwane ngeke izwane ningakhohlisana nikhohlisa abantu bafana bami nikhohlisa abantu kangibatshela baxabana bodwa ngaphinda khona ilanga nje ngingakhuluma kahle ngalo ngesikhathi ulokhuzana uCIC egxeka lento igama lamabhokobhoko ngathi no this is not a good timing njengamanje baba kuyokuma elections and lento yokuwina kwamabhokobhoko abantu bayithande ngempela yabo nje ukuthi nje sisi nation sithi yes sawina abantu bayithandile into kuwina kwamabhokobhoko uma ngabe kuzoqhama kuCIC athi njengamanje kanti phela siyawazi amandla akhe ngeke siqhamba amanga kodwa qhamuke athi njengamanje amabhokobhoko akushintsha igama akushintsha ijeza it's a wrong timing ngenhlanhla amavideo amahamba all over ungizwile because uyekile leyo nto ifana namanje kade ngikhuza uMpanza ngithi akaye kunyasa ngenhlanhla uMpanza ngoba angithi ufundile ukufunda kwakhe phela afuna kumsebenzele ukuthi akwazi ukulalela akaye kunyasa uma seye kunyasa sekuzothi le branch le ayenzayo naye yesonto sesomthandazela ukuthi ayikhule yabo ayikhule nayo yabo sesingagcina semcobelela ukuthi kahle ikuphi wasemazulwini efuna kwenza ukuze ibranch ikhule kodwa akaliye kunyasa ngeke imsebenzele lento kulike ethola lunyasa imsebenzele ukade ukuthi umuntu beshumayela uthini umuntu as long as bengabe kukhuluma into engaxabani noNkulunkulu noma engehlisi isithunzi saNkulunkulu ngisho umuntu angathini right once umuntu ukwala noNkulunkulu shuthi leyo muntu njobe elwa noNkulunkulu shuthi unosathane shuthi uvula umlomo ukukhuluma usathane kodwa umuntu beboaster ngoNkulunkulu uvula umlomo ukukhuluma uNkulunkulu umuntu bezobhodla ahlolela abantu enze yonke into uvula umlomo ukukhuluma idlozi lakhe into efana naleyo le yabo into efana leyo ngenhlanhla kabanje kuthi uhlakaniphile phela umuntu akushiwo ngomlomo kuthi uhlakaniphile abanye abantu bayafunda bafunde kodwa uma sebeguga ingqondo ibisiyahamba thola ukuthi umuntu bengevele ungile sakhula ngoba useyaguga usethetha njalo khona into efana naleyo thola umuntu bese eguga usezibona ukuthi manje nabantu abalungile manje ke ulo eqeda ama-factor abeka ama-factor ngathi shu mina bengisho efana naleyo mina mfethu asikhona nje asibumbeni isizwe asihlanganise uma content ngayi understand uyabo unelungelo kungibuza ngenhlanhla ngenkosi emhlabeni ngindodana kaNkulunkulu emazulu ngindodana lemhlabeni angizile ukuzolwa nabantu kodwa ngizolwa noSathane so ngiyacela ukuthi umuntu nomuntu angabi nayo inhlese yokucontrol uSathane ngoba uma ucontrol uSathane definitely mfethu ngizolwa nawe
hayi ngizolwa okhona usathane ulala uvuke usicabanga ukuvuka uyosikema abantu sathane lapho khondolayo thatha imali yomuntu umthembisa izulu nomhlaba ngizola mfethu nawe lapho ngeke size sizwane ngenhlanhla futhi ngoba mina ngile nhlobo engasabuseke ngeke ngisathiswe iphatha mina never bengisathiswe iphatha ngeke ngisathiswe iphatha khohlwa yabo ngeke ngisathiswe nje impatha ngathi sengiyabona nje nami sengiyasaba yini impatha ingisabusile wena usuyasaba yini yebo man isuka fofo man ngiyenza into mina yenza into mina suka ngiyacela abafethu ukuthi when it comes to lento lezi zama relationship as I have mentioned ukuthi please you need to be very careful you don't take things harsh yabo you take everything easy up until you know what to do awuxabani nomuntu bese uthi hayi move on kodwa futhi leyo nto even mina ngangasho nje iyazenzekela mawuxabane nomuntu omthandayo uyazi akusheleki yabo you can't even go out with friends abathi asambe mngani no I want to because usuke khonto ehlephukayo ebesihlangene yabo so awuyenze mistake ke uthi move on ngokusheshsha yabo hayi lento ehlala eshiwo abanye besifazane athi umuntu hayi siyalinda thina esho kodwa umuntu uhambe eshaya ama one night stand mina ngikhuluma ngomuntu bethi uyalinda ulinda ngempela baba yabo unikeza idlozi lakhe isikhathi sokukulwela sokucleansa ngendlela yalo nani ngenhlanhla kasekhona makhanda manje kusasa losithathu ngiyazi kobe kugcwele la abantu bezofuna makhanda yabo indaba ezimnandi ezinye ngolokhuzana ngo-16 December ikhombo lebesikhulume ngayo yabo khona ikhombo besikhulume ngayo le enomakhanda phakathi izobe sakhona futhi ngo-16 December but indaba lezo engizozimemezela kusasa njengoba losithathu okwanamhlanje nje baba yini nginithanda kakhulu nginithanda ure baba yini bafethu uNkulunkulu anibusise lapho nikho